Mary, hallelujah. Sifunde lapha verse 21 bese sivula no Exodus chapter 17 sizogcina eh, Isaiah hallelujah egameni lika Jesu 49 verse 22 hallelujah egameni lika Jesu Kristu hallelujah. Hallelujah. Qala verse. Hallelujah, siqala verse. Eh Numeri chapter 21. Siqala verse 7 u8 no9. Numeri 21 from verse 7. Abantu bafika kuMose bathi sonile Ngokuba sikhulume kabi ngoJehova nangawe. Khuleka kuJehova ukuba asuse izinyoka kithi. Amen. UMose wabakhulekela abantu. UJehova wathi kuMose, Zenzele inyoka enesihlungu, uyibeke ensikeni. Kuyakuthi yilona nalowo olunywayo, lapho eyibheka uyakusinda. Hallelujah. UMose wenza inyoka yethusi, wayibeka ensikeni. Kwathi lapho inyoka imlumile umuntu, uma eyibheka inyoka yethusi wasinda. Amen. Amen. Hallelujah. Exodus chapter 17. Eh Amen. Uverse 12. Amen. Exodus 17 verse 12. No 13 no 14. Amen. Exodus 17 from verse 12. Kodwa izandla zikaMose zaba nzima. Bathatha itshe walibeka phambi kwakhe, wahlala kulo. O-Aaron noHure basekela izandla zakhe, omunye engalapha, omunye engalapha. Zase zihlala ziqinile izandla zakhe laze lashona ilanga. UJoshua wamchitha uAmaleki nabantu bakhe ngosiko lwenkemba. UJehova wathi kuMose, Kulobe lokhu kube isikhumbuzo encwadini, ukubeke ezindlebeni zikaJoshua ukuthi ngizakuqothula ukukhunjulwa kuka-Amaleki phansi kwezulu. UMose walakhe i-altare waqamba igama lokuthi iJehova Nisi. Hallelujah. Elingukuthi ngesingisi Jehovah is my banner. Amen. Amen. Jehovah Nisi is Jehovah is my banner. Hallelujah. Amen. Ekuseni bazalwane ngizwa lento ethi Amen. Amen. Jehovah is my banner. Amen. Amen. Akashongo uMoses ukuthi Jehovah is our banner. Amen. Amen. Wathi kodwa Jehovah is my banner. Hallelujah. Yizo lento esenethi Jehovah is my banner. Alibonke igama lika Jesu. Hallelujah. uJehova uyinsika yami eqinileyo. Amen. uJehova uyiflag lami elinamandla. uJehova uyilebuli yami epheleleyo. uJehova ungamandla ami engiwathembayo. Haleluya. uJehova uyisivikelo sami engincike kuso. uJehova nguye yedwa. Haleluya. Onamandla. Amen. Sanibonani bazalwane. Amen. Sanibonani bazalwane. Amen. Ithi lento make God your banner. Sanibonani bazalwane. Menze abe insika yakho. Menze abe yiflag lakho. Alibonke igama lika Jesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Lithi iBhayibheli ke abantwana baIsrael bahamba endleleni kunomeli. Baxabana noNkulunkulu ngokona kwabo. Alibonke igama lika Jesu. Basebekhala kuMoses ukuthi sikhulekele. Amen. From the beginning of the camp sisibonile ukuthi sonile kuJehova. Alibonke igama lika Jesu. Angikhona ukuthi khona umuntu oyikhipha discharge. Amen. Ukuthi kukhona konke uNkulunkulu akushilo icamp iqala. Alibonke igama lika Jesu. Kukhona la uJehova esingakwenkhonzanga kahle khona. Ingakho imess ingaka empilweni zethu nakubantwana bethu. Esathi uJehova izolo haleluya inhliziyo yakho neyami amen ayibe in line alibonke igama lika Jesu. Now you have seen that ukuthi inhliziyo yakho ayikho in line, but uNkulunkulu uthi, hallelujah, Moses, ba realize ukuthi their heart was not in line with my heart. Bathi sikhulekele, wathi kodwa I can't ukuthi ngigcine kanjalo ngibasindise. Moses, thatha nansi lento ebashayile ke. Alibonke igama lika Jesu. Enza into lithenye i-version MSG, amen, ithi ibeke in a flag pole. Alibonke igama lika Jesu. Hallelujah, amen. Then ke uma usuyibekile, amen, then ke ozoyibuka, alibonke igama lika Jesu, inyoka ebizimudla, amen, hallelujah, ngeke zize samudla. Alibonke igama lika Jesu. Kodwa okusalayo libeke phezulu, amen, hallelujah, phezulu. Alibonke igama lika Jesu. Libeke phezulu, amen, hallelujah. Ekuseni ngithi lift God's banner up again. Alibonke igama Jesus. Amen. Hathamusika uke walehlisa, hallelujah, izitha zabona wena, hallelujah, zangayibona ekufanele ziyibone. Amen. Amen. Ngale nkathi ukulibeka phansi, alibonke igama likaJesu, iy'nyoka zidluma ngoba iflag lihamba lilingana nazo. Iy'nyoka zibona into efana nazo. Sanibonani, hallelujah. Kodwa the minute uthi ke lithathe, lift up your banner again, hallelujah, ulibeke phezulu. Alibonke igama likaJesu, hallelujah. Amen. Uthe izolo gibela enqoleni, gibela, suka lapha, gibela. Alibonke, ube phezulu. Alibonke igama likaJesu. Alibonke igama likaJesu. Amen. Haleluya. Lithi iBhayibheli ke inyoka wonke umuntu owalibuka leli flag, amen, alizange zimlume. Alibonke igama likaJesu. Amen. Haleluya. Angikho ekubukeni, ngisekubekeni iflag. Alibonke igama likaJesu. Haleluya. Ngoba lokuthi thatha iflag ulibeke kwakurepresent uJesu laphayana, amen, ukuthi uyaza lo oyena one authority okudla zonke into eyidla wena. Amen. Sanibonani bazalwane. Oh, athi ohlabelelayo, uJesu unathi ngomoya la ephakame Sizobona le. Hallelujah, hallelujah. Lithi ke walibeka iflag, nangampela abalibuka ke abazange balimale. Alibonke, inyoka zabayeka. Hallelujah. That was a symbol of Jesus Christ. Umbeke phezulu empilweni yakho. Alibonke igama likaJesu. Ake ubeke uJesu abe ibanner yempilo yakho. Amen. Hallelujah. Beka uJesu. Hallelujah. Amen. Kube uyena athi Apostle Paul, uma nivuse noKristu, funani into zaphezulu kuphela. Alibonke igama likaJesu. Into engiyifunayo yakubazalwane, ya mina ngifunani bazalwane? Ngaphezulu. Into engiyicingayo nengiyidingayo, angidingi inhlala kahle ngoba inhlala kahle iyolungiswa yilento ephezulu. Alibonke igama likaJesu. Amadimoni azobuya yawazi umthandazo wakho ukuthi ubuhoquzela nawo laphansi. Hamba ungene ukuthi my banner is up, hallelujah, Jesus is my strength, hallelujah, amen. Amen. Uthi ke lapha ku uNumeri, uExodus, Amen. Babebambene nempi yama-Amaleki, babebambene nempi yama-Amaleki. Kwafanele indoda kaNkuluNkulu izandla zibe phezulu. Azibe phezulu izandla. Ayiphindele phezulu izandla. Libonke igama likaJesu. Amen. Azibe phezulu. Amen. Azingehli bazalwane, azibe phezulu. Haleluya, egameni likaJesu. Uyindoda bafa into eyayinqobisa ukuthi kuvele lento enamandla. Niyazwa bazalwane? Amen. Into okufanele ukuthi kuveleni bazalwane? Into enamandla. Uma kusavela wena ey'mpini zakho, ngeke uze uyinqoba noma ungathandaza, amen. Kodwa uma ngabe la banner isaphansi, alibonke igama lika ibanner irepresenta your identity. Amen. Hallelujah, hallelujah. Angithi izwe laziwa ngeflag lalo, amen. Amen. Jesus. Amen. Uma ngabe sekuthatha i-ANC wo iflag. Liyehla. Amen. Jesus, hallelujah. Lenze njani iflag? Kwanyuka liphi? Njalo mangabe inhlangano ethile iwile lelade iphethe lenze njani iflag? Bese kunyuswa liphi? Uma ngabe kuwina izwe ethile noma lingawinela South Africa. Amen. Noma lingawinela la eSouth Africa. Amen. Jesus. Bavele baphakamisisa iflag la kweSouth Africa. Bathi umuntu odla iSouth Africa thina. Thina sidle ini bazali iSouth Africa. Abanendaba ukuthi ababona South Africa. Uyobona iflag lase-America limile egroundini. Bathi sindlile South Africa. Noma ngabe besize kunina kodwa siyahlula. Nanti flag nayi authority. Hallelujah. Nayi into yethu ithi namandla kunani. uSathane akazi ukuthi siphatha into enjani bazalwane enama awuzukusho ngomlomo raise the flag hallelujah noma usaphini phakamisa leli gama Amen. Liphakamisa leli gama. Libize leli gama. Libize hallelujah. Enze njani leli gama libize hallelujah. Lijikijela leli gama hallelujah. Ngiyabheka uDavid phethe iflag la Jesu. Amen. Oh hallelujah. Ngiyabheka uDavid eyolanda iflag phansi. Abafowabo sebelehlisile iflag. Amen. Abafowabo benze njani bazana? Iflag uthi bangobani? Angithi bukani la indaba yeflag le umphongolo bawuke wahamba ubona wawubonakala ngithi. Ngale nkathi ubonakala izizwe zonke zithi hawu hawu hawu. Awusafa namhlanje kangangoba zazi babaza noma uIsrael engasenaNkulunkulu. Sixakwa yiflag kodwa isondele alibonke igama likaJesu siprove ukuthi noma ngaliphakamisa kodwa liphansi. Sanibonani. Noma ungasithandaza kodwa amadimoni athi flag lona siyalibona liphansi. Hallelujah. UmIsrael woqobo isizwe sikhethiweyo sixakwe umFilisti. Ngenxa yokuthi iflag lisibeke bazalwane. Walanda uDavid itshe walanda emfuleni angithi. Walanda emthandazweni angithi. Sanibona wathi sengiphethe ke into eyebona eyaziwayo. Hallelujah sengiphethe enjani bazalwane. Angazi ukuthi wayizwiba indweba yakhe angithi. Lisho njalo wayizwiba hallelujah. Wayiphakamisela phezulu into yakhe namandla. Hallelujah. Waliphakamisa leli gama athi wamfilisti wena uza nenkamba nengcula. Mina kodwa ngiza nento eyodwa. Ngiphethe iflag elithi Jesus of Christ of Nazareth. Uyana namandla phezu kwakho. Amen. Azange amshaye nokumshaya walizwiba walijijela. Ngikubabona semagroundini sebejija amaflag amancane. Hallelujah sebejija amaflag amancane ngithi. Bechaza ukuthi sikudlile hallelujah. Bathi udlile umhlabathi ngidlile yonke into elana libonke igama likaJesu. Hallelujah raise your banner amen. Aliphakame iflag lakho. Sanibona bazalwane. Hallelujah. Alenze njani iflag? uJesu akabonakala. Amen. Igama likaJesu alingapheli. Igama likaJesu alingasuki. Noma ngabe usenini hallelujah. Uthi lo mhlabeleli ngoba ngiyazi uyohlala uhleli nami ngoba ngiyazi Ngoba ngiyazi uyohlala uhlezi nami ebumnandini ebumnandini nasebunzimeni nasebunzimeni ngoba ngiyazi ngoba ngiyazi hallelujah uyohlala Hallelujah. uhleli nami hallelujah. Uthi ebumnandini emzimeni kodwa into engiyazi ukhona nami. Angithi the banner is God's presence. Alibonke igama likaJesu. Hallelujah. Alibonke igama likaJesu. Lithi ke kwabonakala sibanqotho mayizandla ibheni ingekho phezulu. Amen. Kwabona ama-Amaleki awa-attack ngoba ibheni injani. There's only one reason eyidathi bekube ngathi bahlulwa. That is why kufanele ngithi ungiqini. Seje kube nguwe, kube nguwe impilo yami. Jesus, hallelujah. Bamba lento uthi uNehemiya, angisho lutho, ngicela ungiqinise kuphela. Qinisa izandla manje. Iflag alingehli bazalwana, alingehli iflag, alingehli, alingehli leli gama elithi Jesu. Kuyahlangana, kuhlangana ekhaya, kwenzakala kodwa libe phezulu lona. Iy'ngane zithi noma yibona uyimese ekhaya, zizwe uzizwe uma ethi, "Awu, Jesu ngamandla, bantabami. UJesu uyaphila, ingane zami. UJesu akahluleki, ingane zami. UJesu uyena yedwa." Haleluya. Uzwe ukuthi izimo zithi ingane ziyakubuza, "Ma, kwenzakalani la ekhaya? Ma, ithini into la ekhaya bese silamba kangaka?" Uthi uJesu uyakwazi lokho, uJesu uyabona, uJesu uyasazi kuleli khaya. You are raising the banner. Hallelujah. Uzoyizwa ingane ithi for sure kanti bize kwena izo ithi, "Hey bantu abamaye, nama ngisazi." Angeke uzuyisho leyo, nama nginjani basala kanjani ungazi wena uphethe into enamandla kangaka kanjani, uthi nami sengididekile. Ah, laphuma kanjani lelo gama? Haleluya. Noma ngisaboni kahle kanjani, kanjani noma ngisazi, bantanami, sengithandaze kanjani. Raise the banner. Phakamisa leli gama, phakamisa leli gama, phakamisa leli gama. Leza zimpi ifuna ukubona igama liphezulu. Lamadimana athekhe afuna ukuthi uzoshintsha igama libe phansi, uzoshintsha yena akhulume enye into, uzoshintsha yini enze ngenye indlela. Phakami. Haleluya. Asibe phezulu izandla bazalwane, alibe phezulu igama likaJesu. Noma isiphi isimo, ngena office uthi, "Ma, oh, Jesus is my banner." Haleluya. UJesu iflag lami. Haleluya. Noma ubona okushintshayo. Haleluya. Amen. Jesus. Amen. Jesus, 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 Jesus. Ayingapheli lento. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Jesus, what a powerful name, what a wonderful name, Jesus. Igama elinamandla kangaka, igama eliphilisayo, igama elinqobayo, igama elihlula zonke izinto. Hallelujah. Igama elinjena, hallelujah. Gama lihle, gama likaJesu. Aliba phezulu. Amen. Hallelujah. Abona amadoda ukuthi hayi, kuyonakela, siyanqotshwa ngoba iflag ehlile. Amen. Izandla ziyakhathala. Bamphakamisa. Amen. Bathatha itshe balibe izandla zakhe. Bangayithinti izandla, bathatha itshe ngithi. Mina ngahle ngilethe itshe ukuthi ayiphakame izandla. Hallelujah. Ngizothi ayiphakame izandla. Kule mpe engaka esiphe 2026 is another year. Alibonke igama kaJesu. Ngeke uyinqobe lezi inyoka, ngeke uyinqobe le, ayiphakame izandla. Akubonakala ukukhona kaNkuluNkulu kuwe. Alibonke igama likaJesu. Ayibe phezulu ibanner. Amen. Lithi bathi kwaze kwashonela ngakithi. Amen. Kwaze kwenze njani bazalwane? Kusho ukuthini leyo nto, busisiwe? Hallelujah. Kwaze kwaba sekufeni. Angithi ama program anamhlanje at sunrise, sunset. Amen. Liyophakama kuze kube sekufeni. Alikho ilanga la iflag yoliyeka khona. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Kuze kuhlwe, niyaza bazalwane. Baye bathi sunrise, sunset. Kuze kuhlwe. Amen. Liphezulu. Amen. Lithi ama-Amaleki anqotshwa. Anqotshwa ngani bazalwane? Iflag nje. Elekho bona uJesu nje. Kule nkinga vele abona umuntu nje ebabaza uJesu nje. Kulesima vela ungashintshi ngisho ubuso noma qhamuqhamuke ezitheni zakho, uvela ubabaza uJesu. Khona lehlobo labantu bakwazi unesimo esithile, bathi, "Kodwa unjani ntaba, wakuhamba kanjani?" Uthi, "Hawu, uNkulunkulu muhle, ngabe ngiyacomplain, angicomplain ngalutho." Bahlala bengibuza bathi, "Kodwa kuhamba kanjani, mama Hadebe?" Ngithi, "Eyi, ngabe ngiyamqambela uNkulunkulu. Hayi, unamandla, ngiyambona ehamba nami. Angilokhe ngithi hayi, ukhona kodwa izimpi." Haleluya. Amen. Ngimuzwa ngifonela uthi uyakhathala. Amen. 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 Wenzani ke manje? Metha ngivele ngithi nje angicomplaina uJehova muhle. Angazi ngathini. Ungiphethe ngesineke. Ngiyamuzwa ehamba nami. Sanibonani bazalwane. Usho uze ukuthi ngaze ngahlaseleka. Amen. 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 Usethi ke uJehova kuyena, uyabona ke. Uyabona ke. Unqoba kwakho ke lokho. Amen. Uyabona ke, haleluya. Uma ufunda lapho alibonge igama likaJesu. Eh uJehova wathi kuMose kulobe. Haleluya. Right. Bhala namhlanje. Funda leyo ndawo. Kulobe. Kulobe. Amen. Verse 14. uJehova wathi kuMose, kulobe lokhu, Kulobe lokho. kube isikhumbuzo. Lopha kube isikhumbuzo. Amen. Funda. Ukubeke ezindlebeni zikaJoshua Ukubeke. ukuthi uJoshua. Amen. Ukuthi ngizakuqothula ukukhunjulwa kuka-Amaleki. Ama-Amaleki ngokuqothula ukukhunjulwa kwawo ngenxa ukuthi ibhena ibe phezulu. Haleluya. Haleluya. Amen. Abazange balwe la. Amen. Into enamandla la kwakuyibhena. Amen. Into enamandla la kwakuyiflag. Ikhona lento uthi ukhulume namadimoni noma uzwe isimo uthi lalelani la noma ngabe kuthiwani kogcina uNkulunkulu. Amen. La kogcina ikhaya kogcina uNkulunkulu angikhathali noma ngathini lalelani madimoni umuntu ozogcina la uJesu. Lalelani lalelani ufane nohlanya uraise igama lika umuntu ozogcina ngingawatshela nje insukwini. Haleluya. Ngathi mina ngiunderstand ukuthi into enangiqonda ukuzoyenza nehlulekile. Amen. Akuyona lento engiyibonayo lena nithi nizoyenza. uJesu engimkhonzayo. Amen. Nishaye eceleni alibonke igama likaJesu futhi kuzogcina uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. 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 Lithi waseyakhe ialtare. Amen. Waseqamba wathi uJehova unjani bazalwane? Okuwukuthi ngeEnglish Jehovah is my banner. uJehova uyiflag lami. Hallelujah. uJehova kabe iflag lakho alibonke igama likaJesu. Amadimoni awafuni lutho. Amen. Kodwa afuna ukubona iflag. Izwa kuNkulunkulu uthini naye? Isaiah 45. Amen. Amen. Igama lika Jehova Lingumbhoshongo onamandla obalekela kuyo uyalondeka. Igama igama bo Igama likaJehova lingumbhoshongo Hallelujah. onamandla obalekela kuwo uyalondeka. Cela ufundele uverse 4 uverse 22 Isaiah 49 verse 22. Amen. Isaiah 49 verse 22. Isho kanje inkosi uNkulunkulu ithi Isho kanje inkosi bheka ngiyakuphakamisela izizwe izandla zami. Ngiyophakamisela izizwe. I will raise my banner in English. Hallelujah. Hallelujah. Ngimisele abantu ibhanela Inhliziyo lami. yakho ayibe kimi. Ngabe inhliziyo yakho inline nami ngoba mina nginjalo. NanguNkulunkulu uthi naye wayibiza wayidonsa Israel ethi ene eBabylon. Amen. Uthi ngiyophakamisa my banner ngesingisi. Amen. I will raise my banner. Amen. Ongifundela ngesingisi. Cela ungifundele. Oh. This is what the sovereign Lord says. See, I will beckon to the nations. I will lift up my banner. I will lift up my banner. Amen. Angisho lizizulu lithemba ukuthi nalo. Amen. Igama lalo. Hallelujah. Umekela laphakama izizwe zalibona his presence ubukhona bakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Kuyokwenzakalani? Amen. Kuyokwenzakalani? Funda. Funda ngesiZulu. Isho kanje inkosi uNkulunkulu ithi, Bheka, ngiyakuphakamisela izizwe izandla zami. Izizwe ifuna izandla zikaNkulunkulu eziphakemeyo. Amen. Nami libeke nje phansi lebhena lakho. Izizwe zifuna ibhena enjani? Amen. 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 Lezizwe ezisixakileyo zifunani bazalwane? Awukwazi uyiphakamisa ibhena inhliziyo yakhe injena. Amen. Inhliziyo yakhe ayibe kanye naye yakhe. Sanibonani bazalwane. Qhubeka sisi. Ngimisele abantu ibhanela lami. Yazi abantu bamisela ibhanela okay yes nakho kuyavela lapha haleluya my banner amen. Bayakuletha amadodana akho esifubeni sabo. Wait wait wait. Khona amadodana ahlele ezifubeni zamademoni ezifubeni zabantu. Ibhene ezowalanda. Akusho mina kushisa. Hallelujah. Amen. Njengoba uNkulunkulu esibona ukuthi ingane zethu ithathiwe isitha. Umoya omkhathi uyithathile. Uthi uNkulunkulu raise my banner bese kuthi asehlele izifubeni angithi. Ayobuya kubazana. Yo haleluya into maseyahlela esifubeni bayobuya emjolweni bayobuya otshalweni haleluya bayobuya yonke indawo haleluya wena hamba uyaphakamisa leligama uyaliqamba uthi akusona isidaka lesi ngegama likaJesu akusona isifebe lesi ngegama likaJesu ngegama likaJesu akona lokho ayikona lona ngangazalanga ingane ezoba njena mina ngangazange ngishadele umshado ozoba njena ngegama likaJesu this is not my life. Hallelujah. Qhubeka sisi. Namadodakazi akho ayakuthwalwa emahlombe. Hallelujah. Ayothwala emahlombe. Hallelujah. Qhubeka sisi. Amakhosi ayakuba ngabazanyana bakho. Lalela amakhosi izinto izikhondla khondla bezilwa nawe zobazanyana. Hallelujah. God will bring down izinto zonke beyinamandla ezikushaya ku umuntu namakhosi obufebe obusempelweni yakhe. Raise the banner. Hallelujah. Amen. Qhubeka. Namakhosikazi awo ayakuba Hey ngabacebisi. sekuneney'ngane ngithi bazalwane yonke le madimoni asethathe kwazalwa kwayisimangaliso uNkulunkulu kuthiwa kulanda lokho akubuyisele esandleni sakho. Sanibonani. Bayakukukhothamela. Eh Amen. hallelujah. Bayokwenza njani? Bayakukhothamela. Yini ezodala lokho? Amen. Igama lakhe. Liphezulu. Sanibonani. Iflag lakhe. Hallelujah. Lokhu mabdu memebheka athi nje I label Jesus. My identity is Jesus. NgingokaNkulunkulu. Hallelujah. Ingakho uNkulunkulu emphasize nge-rooting la. Amen. Alibonge ukugxila, alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Funda ke. Bayakukhothamela ubuso bubheke phansi. Is ubheke phansi. Amadimoni ayoshakaza. Athi angazi ngangenzani. Ngisukela umuntu onoNkulunkulu. Angazi bekwenze njani. Yabo lezi zinto ezixakile raise the banner. Sanibonani. Noma uyikhulekela ungakhuleka uthi oh Nkosi yami oh Nkosi yami haleluya. Ukhona lomkhuleke uNkulunkulu angisiza ngawo wokuthi angiraise ibanner kuyena. Ngiraisele ibanner enkingeni mina ngiphamisa igama lenkinga. Isimo engangibamene naso alibonge igama likaJesu. Ngizwe ukuthi ngithandazela lo mzalwane oyinceku kabuhlungu ngoba ngiyezwa ngihlukumezekile. Wathi uNkulunkulu akubonanga umthandazo loyo. Wathi ngicelela umusa raise the banner. Ngicelela umusa. Ngicelela umusa. Ngoba akayazi into ayenza. The day ngashintsha my prayer uNkulunkulu iba nomusa. uNkulunkulu akalazi igama lakho. Kunje nje nje ngoba igama lakho akalazi. Amen. Vele bengeke sizwane mina ngazi igama yena engalazi. Hala bevele ngekulunga mina ngiphakamisa igama yena ephakamisa ebanye uNkulunkulu. Vele khonto esibangayo la khonto esibangayo sibanga igama la. Indaba yakhe isegameni raise igama hallelujah. Ubona ngathi uyashayeka uyahlukumezeka even at work indaba isegameni. Amen. Raise the banner. Hallelujah. Phakamisa leli gama qeda sisi. Bakhothe uthuli lwezinyawo zakho. Oh Nkosi yami hallelujah ngiyamkhumbula owayengihlukumeza kancane emsebenzini alibonga igama likaJesu. God turn around tables. Amen. Ngangimkhumbula igama lakhe sengimkhohliwe alibonga igama likaJesu. Wavela ashintsha uNkulunkulu wayekade engaphezulu kwami wavela waguqula ngaba ngaphezulu kwakhe. Ngiqhamuke ngizothi sibani bani lungisa la. Sibani bani lungisa la. Athi ukuhlina hlina naye kunjalo nje nayi into isho njalo lungisa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Awayibona umuntu okade check umsebenzi wakho wena usuchecka yena. Amen. Sanibonani bazalwane. Ngenxa ukuthi angizange ngibukene ngaphakamisa igama likaJesu nje. Ngale nkathi esala ngathi Jesu uyangazi, Jesu uyangihlolisisa. Jesu uphenya phenya nezindlela zami zonke. Uma ngithi ngisuka kuwe ngiyokwenza njani? Ngoba namanje uyangazi uyangihlolisisa ngalomuntu. Hallelujah. Qeda. Uyakwazi ukuthi nginguJehova. Abethemba kimi abayikujabha. Abathemba kimi. Abathemba kimi. Stand up bazalwane. Go and raise your banner. Hamba uphamise, hamba futhi, hamba. Hamba ulande, amen. Hamba ulithathe futhi. Amandla unawo. Izinto zikushaya ngokwanele. Akusathandazeki ukhathela wazi fanele uthathe na-ena ayidingi mthandazo njalo uNkulunkulu lento ayidingi mthandazo gibela enqoleni raise the banner phakamisa igama lakhe yena haleluya uthi ngiyakuthanda moya ingcwele ngiyakuthanda ngiyakuthanda moya ingcwele ikhona into eyangisiza ngithi Nkosi ngibuyisele leya faith ngeke ngibone iyaweaknisheka lapho ukuthi uma ngabe iziphi zivuka ngivele ngizwe le ngoma ethi ngiyakuthanda Moya ongcwele, Moya ongcwele, Moya ongcwele, Ngithe umshiya umuntu Moya ongcwele, ngiyakuthabisa umuntu Moya, Moya ongcwele, Moya ongcwele. Hallelujah. Ayiphakame izandla. Aziphakame izandla zakho bese iwile. Umncenga uNkulunkulu uqinisa izandla zami. Qinisa buyisela amandla egama Jesu. Ngiyalizwa noma ngilibiza ngilibiza amandla ngisalethembi. Noma ngilibize kunokungabazi kodwa usazongizwa yini. Ngenkathi saphezulu ibheno wangenandaba ukuthi uyakuzwa noma akakuzwa. Amen. Kongona umsebenzi wakho uthi uzophendula noma akazuphendula. Okwakho ukuthi nje igama lakhe libe phezulu. uJehova uyinkosi yamakhosi. Ngiyamazi ngimbonile. Ngiyamthemba alibonke igama likaJesu. Sisize Jesu, hallelujah. Hallelujah. Lift up your voice and sing. Hosanna to the highest. Hallelujah. Hallelujah. Uyazi ngiyifuna le mfihlakalo yayikimi yokuraise ibhena ingoma zonke engayiqanjwe emanxuseni nganginezimpi ngivele ngiraise ibhena ngomhlabelelo. Hallelujah. Ngelinye ilanga vele ukuthi ngithi ngimthemba imihla yonke ngiyamthemba ngiyamthemba bo Ngimthemba imihla yonke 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 ngiyakhumbula kufika lowo ngoma umnqobo oluphelele umsebenzi haleluya Amen. haleluya kwakhona lethu uJesu ngiyamazi ngiyamazi uJesu uJesu wami ngiyamazi ngithemba Ngimthemba imihla yonke ngisho ngihlabelela ngabuya ngazoyibhala ingoma ngavula idomisa ibhene ehamba haleluya haleluya rise the banner Amen. haleluya Amen. haleluya ngithi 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 ngiyahlaseleka avele ibhene inyuke hale ngomhlabelela ngithi angesabi noma impi kaSathane ingivuke uma phambi kwami anqoba izitha zami haleluya ngimtshela ngithi uSathane uJesu maphambi kwami